umuzi waseJudiya ibonga nobuhle bomhlangano ungena namhlanje umhlangano oya ngasemaphethelweni konke ngibona sihamba kahle. Amen. Bese ngibonga ukhulu wami nogogo bami nobaba. Ngibongela futhi wena umuzi waseJudiya. Ukuthi kuthema ngabe amakhosi efika la kumina ilento yaseJudiya ezokhala ukuthi manje kunesomiso ufankomo ufambuzi leza la ngithi ngibonile zona bele izathini bese uNkulunkulu yasikhumbula sithi senamancunzana. Fanele nazi manazara ukuthi mina nisisekelo somhlaba mina nabantu bangibuyela phansi nisisekelo ngizonga ngabe bafika la mina. Akukho la baphinde baye khona nabo masethi isomiso esikhulitile babuya bezela ngoba ukhiye awukho la ngatholakala khona ngaphandle ukuthi ukhiye ukuvula zonke izinto ezifunakala emhlabeni tholakala. Usekele naye maNazaretha ukuthi nihlambulule inhliziyo zenu ukuthi konke okuhle lokugcwele inhliziyo zenu nikhiphe nilinde lokufaka konke okuhle impilo ukuphilisa. Yabona nje manje izovala umhlangano kuneyibusiso enzoyikhipha akukho abantu bakhona la. Kodwa khona into efanele yazi kufanele niqale nihlambulule iy'nhliziyo zenu kuqala ngoba isibusisa sihlale endaweni engcolile. Siyafika isibusiso kumuntu sifika ukuthi inhliziyo yakhe ilikhuni bese siyadlula sabe sifuna inhliziyo la singanamathela khona. Anothi maniqala lithi ngidedela ngene bese ngiyacela uNkulunkulu ushembe uthaniphe inhliziyo ezinhle. Ngiyabona nihambe nabo ungenile inhliziyo ezinhle yokushiya emakhayeni. Amen.
ngezwa kudala kodwa ngizonivuselela ekhululeni nakho ngoba akekho ngelona ikolo laphathi mina kodwa kuyenzeka phela umuntu eduke khona phakathi ikumbilo abantu abangcwele wayengeke bayiqambele ingoma ethi ngiyeduyiseni bakho abanyazi baleli bantu bayiqamba ngoba babebona ukuthi iyenzeka kube khona abadukayo kanti ningavumi lento yeyinu yamahala ningenzi ngathi khona imali eniyikhokhele yona
Ani ngabo kwa tata matoto tena wana au plastic nikuma hapa zibe ikupa hapa dinda. Umesawa mutakade ukuthi umuntu amiswe wakona mina. Dala sekwenkulila ngabe benisona. Kodwa ke umuntu wayekhuluma lo wasikhuluma nina hayi mina mthatha yini nyakhuluma. Vele kukhuluma kube ntukusho mina. Ziningi kodwa indlela zokulahla. Indlela zokulahla yini? Uyalahla ujabulile, ulahla udangele kodwa ulahla noma ngingasikisaphi ukuthola ulahla. Uma uzokhuluma into oyimbi ushiwo yimina. Ngoba ngilana ngimele kwabamkhulu manje ngokhuluma into embi nami uthi kwabamkhulu uthini? Yenzeka ukuthi ukhanya kuvela abantu bakalelo mnyama. Wena ifizo zawo zimancane kancane bayalekazi. Ayikholwe mana madoda. Into niyenzayo ibonakala ukuthi yenziwa yikhona. Nilezi izinto nje engathi sisele emgangeleni. Ningani futhi izinto zomnyama bese niyithatha niyiphosa la esokweni. Anazaleta ngiyalithanda nani ngicela ukuthi ningithande. Ukala 2 verse 1 to 3. Yathanda niyawukwenza
lobuqili bonke nokuzenzisa nomahawu nokuhleba konke njengezingane ezisanda kuzalwa langazelani ubisi olungokomoya olungenakonakala ukuze nikhule ngalo kube nokusindiswa. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Ngakho-ke lahlanye ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomahawu nokuhleba bonke njengezingane ezisanda kuzalwa langazelani ubisi. Ingane mayiphapama esanda kuzalwa into eyaziyo ubisi. Nani mayiphapama nani into efanele ibheke ukuthi ukungcwele. Abantu basilana sizongcweliswa. Sizogezwa. Sibe abantwana bakaNkulunkulu. Ingane ke mayiphapama nje noma ingakaboni mhlawumbe kodwa iyayazi ukuthi ngene. Olungokomoya olungena konakala alonakala ubisi kusebeleni nalo izwi kaNkulunkulu lezwakala mangena emadlelweni ayizwayo. Ukuze nikhule ngalo kube ukusindiswa kusho mina ukuze nikhule ngalo kube ukusindiswa. Kanikhula ngalo izwi kaNkulunkulu kuyoba nokusindiswa kumina. Kwanza ufundele Jeremia 15:6. Ngenze Nkosi abanye siyahamba nabo la kuri izizo zabo zikude nathi. Funda mfundisi. Wena umshiyile
wena ushile usho uJehova usho uJehova wabuyela emuva iselulele isandla sami kuwe iselulele isandla sami kuwe ngakuchitha sengikhathele Pawulo sengikhathele uPawulo ufunda incwadi yeTimotheo Ilokhu bekhuzwa njalo nje bekhuzwa njalo nje wayisho njalo baba wayithe ubaba unomkhuzo lezo uyokhohloza abanye sihamba nabo yibo labo ababhala amaphepha yini ngisamba nabo mwazi uthe ukuthi uhamba nabantu hamba namakhono kodwa phela bona bonke kodwa impethu iba yinye gcina inyama isibole yonke bayazama bona bezokuhlanipha kanti kuhle ukuhlanipha ukuvezeni emzini kayihlo ukutshengisa ukuthi unengqondo ube nesitaya ube nomzi omuhle ube nayo yonke into ube ney'moto emzini kayihlo hayi la ubalekile le kotshwaleni weza la nama usadaliwe bani njengoba sonke sihlanganyela sivele emakumbi nomani omhlaba sizovune lesitshala sivela kuhlangana wena uma wena utshala ukubi manicabanga uma utshala ukubi isivuno sakho uyini Nani Nazareth Wena sizovuna uma la ebandleni wena ukutshala ukubi manicabanga isivuno sokutshala ukubi uzovunani uzovuna kona ukubi ngoba ngeke utshala umbili uvuna ubhatata awukwazi ukutshala umbila ukumbhatata ungathutha leyo ndawo ukuthi bakuloyini wonke umuntu uzovuna akutshalile lokutshala umoya lokutshala amanzi ekugcineni uzozukulasha ngoba lowo muntu wena ibandla ipethi bayinye kodwa igcina inyama ingasadliwa isilashwa ungifundela umfundisi kwenza lapho abantu bahlobana ukuthi ukhanya kufika abantwana lokunyama ufunde Efesu 5:6
Uma wena utshala ububi uzobona ububi ububi ke ikona ukuthi kwenziwe yini kwenze yini lokuhlakanipha ukudlula ingqondo yakho kufuneka ebandleni umzalo wakho uthi ufanele umhlakaniphile kuthi ukuhlakanipha nawo okuveze ekhaya endlini yabakwakho abona noma ukuthi wazala indoda lana sinamakholwa akho sihlakaniphe basekhona abantu basekhona abantu khona abantu lesonto abangatshala ukulunga ungakubeza bekhona into engasile yimbi ngomunye umuntu Kata ukulunga
nokuthula ebandleni. Labo bantu igama labo kuthiwa uNazaretha Ngcwele. Nabatshala uthando ebandleni. Nabo futhi bawufuna ukuthandwa ngabantu. Awukwazi ukuthanda abantu bangakuthandi bona. Ungajwayele nje ukwenza into eyinothando phakathi nabo abantu bazokuthanda ukuthi indoda. Sisuke kumakhaya ngamakhaya ngosika. Abanye basuke nezinye inkinga, abanye basuke nezinye inkinga. Abanye bazalwa iziphela inkinga abanye bayophila nezimo ngokwayo. Nazo. Awukwazi ukusuka nezono nomona. Bese uthi isibusiso ngesinamathele bese izokuyiphethe into ezimbi. Noma ngayikhipha ibusiso sokubala inkonzo. Lokushiya eceleni noma inhliziyo yakho ayinayo indawo yokuhle igcwele amalikini. Zamani ke batala kaNkulunkulu ukuthi abanikeli novuthulule inhliziyo ibe yona ilinde lokungena izinto eziyibusiso. Ukhona into efanele niyazi maNazaretha. Yabona ukuthi mayisafika la ekhaya uyabuza. Ubuza kusuke esangweni leli ngaphandle. Azazongena esangweni ngaphakathi ehambe ibuza. Kodwa wasojwayele uzobona. Nalo nohlalethi umdala la ebandleni. Akho umuntu omdala la ebandleni. Umdala la ebandleni kungcwele. Kodwa ke angisho ukuthi ningabahloniphi obaba bafiqe bebele bekhona esentweni. Bayazi ngaphezulu kwemithetho inenifikayo. Quando fui a nossa tarde na vida só tem memória na rua você já tinha já me você vem escolher você é o meu nome bom a parte do seu filho. Mama tu ya muzo tu kama watata able tempeli uti wali wa mshubai. Hawali wa mshubai kama noma ikambele intempela yokuqambile. Amathempela akashembe wonke aqanjwa ushembe. Asingayonike lento kaNkulunkulu maNazaretha. Masikhathala yona asishiyi imfihlo. Bofika abanamandla bayithathe beqhubezele phambili. Indlela isekhona asingavumi ukuba igcile kaSathane. Amanga ke aphele esentweni intembe esentweni amanga. Node ngisho ukuthi abantu benza izinto bethi kusho mina. Anothi manenza izinto maNazaretha engathi kusho mina. Nakhona la lomuzi waseJudiya ngathi mangithi awuhlanganyela lo umhlaba wonke khona abadla ngalo muzi waseJudiya. Ayifikanga zonke ikhaya eJudiya kodwa na umuzi wayidla wena kodwa umuzi khona. Yabona maNazaretha khona into seJudiya la. Ekhaya esehleli. Masindikelela umuzi waseJudiya singasho ukuthi basefield nathi sisakho umuzi. Cha akwakhiwa waseJudiya lo seqobiwe qala. Ayisinangani sibe muzi sithe sisamakhono.
ungathi wena hayi nathi siyapha waphela abantu wena balawula yakho ngeJudiya bonke umkhosi uzoba seJudiya wena waka ukuthi obanjani la ninga futhi ningabambeli udabeni igama lami ngiyanicela abantwana bankulunkulu anokuthi manje zokuhle likhumbe igama lami manje zokubi ningangifaki ophinde ukufundela amahubo baba izitha ziningi emhlabeni umuntu golomba ngayo yonke indlela fundele amahubo 3 verse 1 uJobe 2 verse 3 uhlaleleni Amahubo 3 verse 1 Hawu Jehova ziningi izitha zami Hawu Jehova ziningi izitha zami Hawu Jehova ziningi izitha zami umphefumulo wami akukho ukusinda kwakhe uNkulunkulu uthe baba uJobe 2 ufundo 3 baningi abangivukelayo kepha cha bafunda la hawu Jehova ziningi izitha zami Hawu Jehova ziningi izitha zami baningi abangivukelayo kepha wena Jehova uyihlangu nawe bambe nje lapho baba baningi abangivukelayo icala lami angilazi abanye bangibeka lo abanye bangibeka lo ngihamba nabo la bangibeka lo bekhona la bebamba nathi kade simfundise ukuthi afune umuntu ozocasha ngoba uyabona nje ukuthi unyaza oludingi ilinda kungalishiki ngomusa ukusayise ngomoya khona phela la usebenzela khona Phela ushuthi lana kade waba khona uGcotsho siziwacasuka kanti phela ngangimgcobela wonke mase ngigcobe uyobe phela mase ngigcobe izihlaza lokho phela yobe siphele ngoba omkhulu emhlophe abanye bagcotshwe abanye bangagcotshwa phela kodwa noma kunjalo ubuhlungu kunjalo funda ko 3 baba kepha wena Jehova uyihlangu kepha wena Jehova uyisihlangu kimi udumo lwami lokuphakamisa ikhanda ngiyabonga Jehova ngoba phela uyangiphakamisa noma zikhona izitha ikhanda lami lisamile abantwana bona amen sengiya ngasemaphethelweni
Manazarena njengoba sila sizoloba amagama ethu encwadini yokuphila. Sizocela baba mkhulu kulelanga mthunyanga ezulu ukuthi ngwana makhosazana. Ukubani basikhumbule. Basikhanyisele neindlela zethu. Bese besipha amandla ukunqoba yonke inhlobo yamadimoni. Asingavumi thina ukuba yigile kaSathane. Hapo Manazareta. Mavuma ukuba yigile kaSathane. Umtholani uSathane ngaba khona uvuka nathi khona nathi khona isabatha alithi solo leholi. Isana lapho Sathane. Kufuthi inhliziyo elikhulu. Ayifanele nini ukuthi ngabe kuthiwa kwenone. Ngobeni Sathane. Sengibhala ukugcinayo manje. Sicela phakathi kwenu Manazareta aheleza umoya wokuzwana nibe munye ngekhathi zonke. Mthandane khona nizothanda uJob. Nkosi ibusiseni ezivile. Sizobala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sekhulu 31 131. Sizocela umshumayeli umlondo wasenkazimulweni ufona isihlabelelo inkosi ibusisa.